Nami ngithathe leli thuba ngibingelele ibandla lonke ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ulotshisa kwigama lami nginguJoseph lesingisi lesikolo lombereko lekhaya bese ngingumlapho isibongo ngokamkhonwana ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu uyinkosi nomsindisi empilweni yami. Amen. Ngizocela bangisize nje bangifundele ngicela umfowethu Sifiso ngifundela nceke ufunda kamnandi. Amen. Fundele lapha kuJohn 19 uye kuverse 28 egameni likaJesu uqala nokusela amanzi ngithi wehlukile akani khani yiswa Jesu wehlukile. UJesu wehlukile. Nkosi yami. UJesu wehlukile. John 19:28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke kuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. Malibonge igama likaJesu. Nasifunda khona ke bongathi ke uyayiqala le ndaba akaJesu la azakhulume.